Wengane zawethu-ke ngibingelele nginamukele kuzo zonke indawo la kuzofika khona le video. Namhlanje bafowethu izwe liphethwe yithina. Namhlanje izwe liphethwe yithina. Namhlanje akekho umengameli, akekho undunankulu KwaZulu-Natal. Izwe njengamanje liphethwe yithina. Yithina abantu abalawula izwe njengamanje. Ivoti lakho ilo lizocacisa namhlanje ukuthi bayabuya emandleni noma ababuyi. Kulesikhathi sikusona njengamanje uRamaphosa akasimengameli. UNomsa Dube Ncube akasiyo undunankulu. Kuncike kuthi namhlanje thina abantu abalawula lelizwe laseNingizimu Afrika. So ivoti lakhe lo lizocacisa namhlanje. Baphumile abantu bayovota, nawe phuma uyovota. Siziphethe njengamanje. Akekho umengameli wezwe njengamanje. Ithina kuphela solawula lelizwe njengamanje. So amavoti azocacisa ukuthi bayabuya noma babuyi. Akekho uNomsa Dube Ncube akasiyo undunankulu, akalutho. No President Ramaphosa akalutho, akasiyo upresident. Ivoti elizocacisa ukuthi uyabuya noma akabuyi. Njengamanje ithina abantu abalawula lelizwe kulesikhathi sekusona njengamanje. So kuvota so njengamanje phuthuma uyovota, votela iqembu owazi kahle ukuthi lona elizokwazi ukuthi liphathe lelizwe lase South Africa. Nami sengivotile njengoba ubona nje la kume kanje. Kusho ukuthi sengivotile. Abaphumeke abantu bayovota bafowethu sikwazi ukuthi sigoqulele ilizwe lakithi libeke kwelinye izinga. Sengivotile ke bafowethu. Nami ngivotele iLokhuza.